Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. If ukuthi umusha ku-YouTube bafethu, this is your girl Ulungi aka Uluzipo guys, and I bring itori evutha amalangabi. Mawukuthi umusha ku-channel, please do subscribe, like, share, comment, click the notification bell so that sizoba uqala ukuthola ama-notifications whenever I post a new story. Mawukuthi mfethu uyabuya futhi uyigengeng bafethu, ngithi nje welcome back. Ngiyayibonga kakhulu i-support yakho and ngiyayibona i-support yakho bafethu. Ningakhohlwa asiwaskiphi ntambama ama-videos. Sido super thanks guys. Mawukuthi nje you feel ukuthi wena ufuna ukuthi phohlo la kwi-channel ukuze izokhula, you are more than welcome. Nalokho futhi singaku-appreciate kakhulu. Without wasting your time, another day, another story. So isitori sesisalamuhla guys is a very painful story. Isitori-ke simayelana nomama nengane yakhe. Kuthiwa lo mama lo nengane yakhe they were like a perfect family, umama, ubaba, ingane, yonke into ismooth. Kubone leli khaya elinokuthula elinephisi ekumnandi. Ubaba nale ngane bayazwana, lokho kunesicefe, yabo le ngane engahlukaniseki nobaba wayo. Once the other day behamba, mabehamba umama nobaba, umama is driving that day because ubaba wayethanda kakhulu ingane yakhe, wathi nje yena because ayisancane, but uyabo ingane mesihlakaniphile. So babejwayele ukuhlala ngemuva, bona umama drive, bona behlale bobawu-two ngemuva, indlela ababezwana ngayo. Kuthiwa this one time bathi bethi kanti kuzoba ne-mistake umama kwi-driving yakhe, bebegane bebe kwisiphihle sengozi. Baba kule siphihle sengozi luckily ingane ingabi namyocu. Umama walala e-ICU for some days and then ubaba unfortunately washona on the spot. And ingane yabona yonke into because yayikade yona ingalimalanga, even though yathola usizo lokuqala but yabona everything, and you all know ukuthi i-memory yengane iyalasta kangakanani. So ingane yakhula inalokho ukuthi uma wayo wabulala ubaba wayo ngohlupho. Yabo nje inokuthi wayo inokumzondazonda omncane. Ngisho uma wayo hlampe ethi uyayithethisa ivedanisho ithi nje ingcombe kuthiwa kusekhona ubaba, ingcombe kuthiwa kwashona wena laphana, hhayi ubaba akenzanga lutho. Yabo nje uthi njalo ihlale ikubeka la ebusweni bakhe lo mama ukuthi wabulala ubaba wayo. Le nto imhlukumeza lo mama, yabo ngale ndlela ukuthi umama wahlala isikhathi eside ehlukumezekile nje until-ke yaze ikhule ingane nayo ibe ndala, but abanawo le bond yamama nengane, yaphela nje the day kuba naleya ngozi. Hhayi, kuthiwa-ke bekhule-ke bebekhula-ke umama phela naye uyakhula and uyazi ukuthi indoda yakhe ayibuyi. So umama ahlangane nalo muntu lo, amthande lo bhuti, bethandane. Ekuthandaneni kwabo babe unomama unomuzi, ayithi unomuzi wakhe nani. Hhayi, abuye lo mama ezotshela ingane yakhe ukuthi hayi ingane yami, I have found someone and ngiyafisa ukuthi uhlangane naye uzokuthatha njengobaba. Kuthiwa le ngane imgive lo mama ithi nje ilokho obukujahile, ubaba nje washona, awukwazi nokulinda ukuthi umhloniphe, waqala wambulala, manje usuyajola ufuna ukuzohlukumeza mina, were, angifune ndoda nje la emzini kababa. So athi lo baba, hayi ngeke-ke phela ngane yami, umuzi ingcono, into engizoyenza ngawo ngizowudayisa, ngifakele imali, ngikubekele imali kwi-trust fund, and then thina nomyeni wami sizoyithengela umuzi wethu, asidingi umuzi kababa wakhe yabo. Hhayi nangempela kuthiwa beshade-ke ingane ingekho happy but igcine i-accept-a phela at the end of the day. But nje lo baba iyamnyanya ngepheshini yayo yonke nje, imnyanya lo baba. Nalo mama naye imthandisisi vele ngoba wabulala ubaba wayo. Hhayi-ke bemuve-ke to the new house, behlale bonke phela isa-under ilentuzana yabazali but isikhulile. Hhayi, so ingane ikhule-ke vele inemali yayo ku-trust fund le yey'mali yomuzi. Hhayi mikhula-ke bekhule-ke, hhayi bahlala la ekhaya. Umama wakhona usebenza kamnandi, ubaba wakhona usebenza kahle, but umama wakhona usebenza ama-shift, yabo, ubuye engene ebusuku, ebuye engene emini, ebuye engene ebusuku, ebuye engene emini. Hhayi le ngane le ivedane inyanya, yezwa ithi nje ifuna ukulala lo mama. Hhayi ukuthi ngelinye ilanga ubaba elele nje ebusuku, ingane ivedane ingene imsejuse lo baba lo, imsejuse lo baba, igcine ilale naye. Hawu umilana naye nalo baba lo, yabo aphatheka because ingane wayeyitreat-isa okwengane yakhe, yabo. Aze asho athi nje ingane yami ngiyiqinisa, into eyenzekile akaze yenzeke kanjani, but nawe le nto oyenzile, yabo, ithi nje le ngane uma nje wangikhuba kancane ngiyamtshena umama, uthi yo lo baba lo esephila bubhujozi, ingane njalo ivele ifike izofuna ukulala naye. Methi akekho kwi-mood, ithi nje ngizomtshena imali. Kuthiwa ukuba phela nayo wesilisa, yabo, agcine naye eseqala sethatheke ukuthi hhayi se-used to this environment. Lapho ingane ivele ikhethe kulo baba, mikhetsha kulo baba, ingane isimthanda ukubhubha ubaba, yezwa, njalo ebusuku ifuna ukuzolala la embhedeni kama wayo nalo baba wayo,
yabo umakhe isimzonda even more cause ibona ngasuke umnakwabo manje. Kuthiwa nje khuluma naye emnqafuze nje ingane, yabo nje ayisamhloniphi babona behleli bobabili vele inyanye kakhulu ikhwishizele, yabo nje sekazwela phela manje because isiyamazi ubaba embhedeni. Hhayi kuthiwa-ke kusho ube-ke la endlini, kusho ube la endlini, hhayi ingane-ke ivedane ithi izobulala umawayo, iplani nje ithi izobulala ubawayo, ifuna i-justice for ubaba wayo. Ikhulumela yodwa yayicabangela ukuthi nje kumele ibulale umawayo ukuze izothola i-justice for ubaba wayo. Kuthiwa-ke hhayi ingane nangempela ihambe kuyothatha i-life cover. Iplani nje ukuthi izobulala umawayo, isale nendoda yabo bebe-rich vele umawayo maseshonile, vele umawayo usebenze kahle futhi khona nezinye iy'mali ey'zophuma. Yabo nje iplani nje lento engqondweni yanje isi-create-ile yayiqeda. Lo baba uyamthanda lo mama nenhliziyo yakhe yonke. Hhayi kuthiwa nangempela-ke Nkosi yami, ingane-ke izama ukuthola iy'nkani-ke ikhulume nazo ukuthi guys ngifuna ngishayele i-clean job, but imali yenu nizoyithola uma ngabe lo mama lo eseshonile because ngamfaka kwikhava, bakhombise ne-proof ukuthi kuzophuma imali engaka uma eshona, yabo kanjani. Hhayi athi la madoda lawa hhayi ubala lolo, yabo kuthiwa kubo amadoda-ke lawa awu-2. Kuthiwa kodwa bese wona amadoda abanokuthi hhayi bo le ngane izosikhokhela nemali engekho esandleni thina siyisebenzele nothing. Hhayi kuthiwa la madoda leyodwa ivedane nje ihambe iyomtshela umama ithi eyi mama, angazi noma uzoyikholwa yini lento but ingane yakho ayikuthandi. Ingane yakho ikuplanela i-evil ngale ndlela yokuthi iqashe abantu akazisho ukuthi uyena. Athi iqashe abantu kuyimanje ukuthi kumele ubulawe wena ngoba uyisikhubekisa inhliziyo yayo and ikukhave ngey'mali ey'nkulu yazi ukuthi uma ushona izoba right. Hhayi bo lo mama ingane yami yes asinayo leyo bond, but hhayi ukuthi singasingibulalise angisibayi nje leso. Lo baba ayitshela ukuthi hhayi la bantu yabo laba bafike bethi khona umuntu ofuna ukubulala ungikhiphe unginikeze imali engaka, wena faka engaka ukuze ngizokuyeka yabo. Ayitshele ukuthi labo bantu sathi umama no. Lapha abana-proof phela cause siyazazi iy'nkabi nabantu akuhlanganwa akusendelwana ama-S_M_S, ayikho into ebayi-proof kubo into yomlomo nomlomo. Hhayi lo mama nje vele ngasibayi nje asho wahleka uyangibhedela lo bhuti lo uyangifangalela. Hhayi kuthi-ke nje once ngiyala day umama ehambe-ke emsebenzini, yabo uma efika emsebenzini nje evele efike engazizwa kahle, yabo lento yokuthi uzizwe ngathi umzimba ufuna ukushatha down. Hhayi lo mama lona ecele emsebenzini, hhayi guys ngicela ukuhamba ngibuyele ekhaya yabo because angizizwa kahle. Kuthiwa nangempela-ke bemvumela emsebenzini because nabo babemboza ukukhathele because uyi-hard worker lo mama. Hhayi kuthiwa umama ahambe-ke kuthiwa umama mefika ekhaya nobody is ready ukuthi umama uzofika. Kuthiwa nje umama afike nje hhayi badla ziyakhala phezu kombhede wakhe emzini wakhe nendoda yakhe, kulele ingane yakhe nendoda yakhe, they are having so much of fun. Kuthiwa umama awu ake wama nje isikhathi eside bengamboni nokumbona. Kuthiwa abe shocked umama ukuthi hayi bo. Kuthiwa ame eventually bembone kuthiwa athuke ubaba-ke, kuthiwa ingane vele ihleke because vele ingane vele inhloso yayo nje ukuthi lo mama ahetheke. Useyisiningiso nje phambi kwakhe. Kuthiwa ingane ivele ihleke kuthiwa lo baba Nkosi yami ezama ukugqoka kuthiwa umama aphuma abaleka. Kuthiwa umama mephuma ebaleka kuthiwa ilentuzane-ke ingane ivedane ilentuzeke. Kuthiwa ingane ihlale-ke iqhubeke ihlale kuthiwa lo baba Nkosi yami ezama ukuhubha lo mama. Kuthiwa bemhubha lo mama vele ishayiswe imoto yabo. Nimshayisa imoto engashoni kodwa eyi lo baba Nkosi yami azama ukumthwala kuthiwa amhambise esibhedlela-ke kabi kuthiwani u-unconscious noma u-conscious angazi. Kuthiwa-ke lo baba ngenkathi asesibhedlela-ke ingane-ke ilentuzeke. Kuthiwa abuye-ke lo baba ebuyela ekhaya because vele umama ayingekho into ayengayenza ngayo because wayengekho kwisimo esi-right. Kuthiwa akabuyele ekhaya nje bazomthinta uma ngabe umama evuka. Hhayi lo baba ehambe ayogiva le ngane ayitshele ukuthi uyinja, bengacabanga ukuthi ethu kade ngangikukhuza ukuthi lento asiyiyeke buka manje sekumoshela umshado wami. Yabo nje ithi ingane nje khohlwa mina wena umuntu wami wena umuntu wami and I can do anything kulo mfazi ukuze aphume endleleni because ngiyabona ukuthi uyena umuntu oma endleleni yami. Hhayi bo ethi lo baba iyi-psycho wena ngane, ithi nje akunandaba but ngiyi-psycho yakho and angeke ngihlukane mina nawe siyohlukaniswa ukufa. Isho kule ndoda le. Hhayi bo indoda ithuke manje ithi hayi bo nayi ingane bo ingigilela iy'manga. Sithi nje ngiyajabula mina ukuthi u-find out-ile were. Hhayi kuthiwa umama wakhona ngale avuke kuthiwa mevuka umama ingqondo ayisekho right. Umama akasaphilile nje kahle akakhumbuli lutho sewumuntu nje ongekho right nje nhlobo. Kuthiwa nje ingane ithi nje hawu even better. Kuthiwa ingane yaqhubeka yayihlalela nobaba wayo. Kuthiwa umama nje uyahlanya hlanya lolu lihambe licosha amaphepha emgaqweni and kuthiwa nje ingane is not even bothered. Kuthiwa ayikaze ize imzamele ngisho usizo, ayikaze ize yenze lutho. Kuthiwa nje futhi abantu babembona
naye iyambona kodwa futhi ayinamsebenzi. Kuthiwa nje benomyeni wabo basaqhubeka namanje ngale ndlela yokuthi baze baqhubeka baze bashada bobabili. Kuyimanje nje bashadile banomuzi wabo sebenaney'ngane. Umama uyahlanya nje uhlanya olwaziwayo endaweni and everybody knows ukuthi kwenzakalani and ingane is not even bothered. Kuthiwa nje ngisho ubuze ukuthi kwenzakalani ngomama wakho, ikuxoxela nje isitori sonke njengoba sinjalo, akuthi diki, ayinamsebenzi. Siphela lapho-ke guys, isitori sanamhlanje ungasitshela e-comment section ukuthi ucabangani, but mina nje ngisamangele ukuthi your own child owayibhera for 2 for 9 months kodwa ukuthi ngakugili kwenze kanje. Kodwa-ke ngizozwa ngani kuma-comment section ukuthi what you think about the story. Nokuthi nje nisho noma bethiwa yini enicabangayo about the channel, nokuthi singa-improve kanjani i-channel. Bafethu ningasabi ukukhuluma, ngiyabonga kakhulu for the support. Namanje ngiyayibona kakhulu bafethu i-support yenu, ningakhohlwa as saskipha ama-video. Ngiyanithanda kakhulu.